Angibingelele wembukele ngikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Kwenzeke isiphihli sengozi namhlanje ezidatha emgwaqeni u-R102 eStenga esifundazweni saKwaZulu-Natal. Kushayisane amahlandla ezimoto ezincane zathuthelana kanzima zaze zaphuma ngaphandle komgwaqo. Kushona abantu abahlanu, abanye balimala kanzima. Wembukele abazimo eziphuthumayo babezele endaweni yesigameko ukuletha usizo oluphuthumayo, kuthe abanye abalimele baphuthunyiswe esibhedlela kubukwa ukuthi isimo sabo sibucayi. Wembukele imbangela yengozi namanje ebengakaziwa. Bekuzona-ke lezo bengikuphathele zona kuleli hora. Bekuvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba ebese ngikubamba kwenye video elandelayo sengiphuma kanje. Sale kahle.